Angithathe nanti ithuba eliyinqayizivele lokukhuluma nawe ngokukhethekile. Mina-ke ngupastor WeNingi, channel yemflick. NgoLwesine on e-TV ekuseni ngo-7 suke sibheka udaba lamaphupho. Nsuku zonke sikunye uflick la sibheka khona udaba lamaphupho. Ngo-9 ekuseni ividiyo izokuba ikhona, ngo-3 ntambama sonza show bakhona nango-9 ebusuku. Sozama ukuzama ukuthi siphendule abantu abaningi. Uma nguthi iphupho lagolide ngicela ukuthi ungifonele imali nama-details amaningi, ngicela ungifonele inamba yami iyona leyo ibonayo, ungangi-WhatsApp iphutha ongalenza ku-WhatsApp. Try by all means to avoid it. Udlozi la uthi-ke siyabonga kakhulu pastor, sicela la ubuza izindlovu zikhwelana, ngabe lokhu kusho ukuthini. So into esingayisho la ukuthi-ke indlovu zisho ukuhlukahlukene, kodwa okubalekile ukuthi indlovu isilwane esihle, izona ilwane ehlonishwayo eNingizimu Afrika noma ingxenye ye-Big Five. So indlovu isilwane esihlonishwa kakhulu ngokwase-South Africa noma nje ngokwase-Afrika, isilwane esihlonishwa kakhulu nesisondelene kakhulu nabantu njengoba kwazi kunabantu bakwaNdlovu. Ukuthi indlovu iphinde represent abantu bakwaNdlovu, banobuhlobo nendlovu. Njengoba sazi ukuthi abakwaNdlovu bangondlovu zedle ekhaya, abanye ngoba kuyiswela belusi. So ukuthi-ke isilwane vele esibuye sibe yithongo noma sibe umoya wethongo kwabanye. Kodwa-ke asikhulume-ke la nje isigeneralize ukuthi-ke ngale nje ukuthi kunabantu bakwaNdlovu abasibheka lesi silwane basihloniphe kakhulu kubo, futhi abanomlando naso. Kodwa nje uma uphupha ubona indlovu ngokuvamile kwabanye abantu kuyayichaze ithongo esuke lithathwa njengeliphenduliwe, ikakhulukazi uma ukuthi-ke iyakuhlasela kwabanye. Kodwa-ke uma uphupha nje ubona indlovu ngokujwayelekile uphawu ufuna silithathe njengoluhle kakhulu nolusuke lubika la ukuthi wena kumele ulindele impilo esimeme. Ufuna ulindele ukuba nempilo enomdlandla, impilo enokuzimela, asisho kanjalo, impilo enempumelelo, impilo ehambisana nokuthola umvuzo ongalindelekile ngenxa mhlawumbe yokusebenza kwakho kanzima noma ngenxa yeqhaza negalelo lakho yabona emkhakheni wakho. Okunye singakusho ukuthi uma usuphupha izindlovu zikhwelana-ke manje yoba ebuza la udlozi ukuthi-ke uma ekhwelana lezi ndlovu uphawu lolu nalo efuna silithathe njengento enhle, ngoba ukukhwelana kwanoma ulubu uhlobo lesilwane noma uhlobo lwabantu, inhloso kwenzeka i-reproduction, kukhiqizeka umphefumulo, kwanda impilo. So uma usuphupha la ubona indlovu zikhwelana, nalo luphawu ufuna silithathe njengoluhle, efuna silibuke njengoluhle olungachaza isimo senhlanhla esuke izoza noma isimo senjabulo nothando, uma ukuthi umuntu onobudlelwane njengamanje, yabona. Kanti lingaveza futhi namathuba okwenza inzuzo emkhakheni okuwona, noma-ke ungahle kube nenqubekela phambili lokho suke ukwenza empilweni uma ubona indlovu zenzani zikhwelana, because of the nature ye-reproduction esuke izokwenzeka, yabona, after. So uma usuphupha la indlovu emhlophe, ubona indlovu emhlophe, nalolu phawu sithatha njengoluhle olungasho ukuthula komunye umuntu, lungasho ubumbano komunye umuntu, lingasho ukuzwana, lingasho injabulo, yabona. Lungasho amandla okuma okholweni lakho, mhlawumbe uma umuntu okholwayo nozokwazi ukumelana nezivuvaba zempilo ngempumelelo. So uma usuphupha indlovu ensundu, bathi ubrown ngolika George, indlovu ensundu uphawu silithatha njengoluhle nalo, ngoba lungaveza mhlawumbe isimo sothando kanye nobudlelwano obuhle obusimeme besikhathi eside osuke buza, noma lokho osuke ukubona njengamanje mhlawumbe buzothi buhambisana nothando, buhambisana nokuthi ubusimeme, yabo, bunozinzo, yabona, yabo. So yasivale-ke mhlawumbe mase sithi-ke uma usubona indlovu ethukuthele, lolu kuphawu silithatha njengolubi. Into yokuqala esingayisho la suke lungaveza la isidingo sokuthi mhlawumbe ucela uxolo kumuntu omkhulu noma umuntu oqavile okungenzeka ukubambela iqhubu, okungenzeka wamcunula. So ukuze lokhu kwenze ufuna uxolise ukuze uzogwema ukuthi ungagcina usujeza kanzima wena empilweni, yabona. Noma-ke
kunomuntu oyisitha efuna uyozehlisa kuye ucela uxolo ngoba lo muntu unamandla kunawe futhi mkhulu kunawe. Uma ungakwenzi lokho uzobhekana nokujeziswa noma nokujeza kanzima. It could be a boss mhlawumbe emsebenzini khona okwenzile iphutho lenze emsebenzini enduneni kumphathi, so ufuna uyozehlisa otherwise. So uma uphupha la indlovu isekuhlasela futhi nalolu phawu sithatha njengolubi because of siyazi indlovu uma ikuhlasela ukwenzakalani. So uma usuphupha indlovu ikuhlasela uphawu lusho ukuthi kumele uqaphele isitha esikhulu nesinamandla esivelele futhi esizozama ukulimaza, ongenzeka sikulimaza ngenxa yokuthi usukele wena noma ngenxa yokuthi mhlawumbe umuntu nje onyama nambana. Kanti-ke sifana ngokuthi uma uphupha ubalekela indlovu uphawu lungasho noma ulivamile ukuthi libike la imizamo yakho yokubalekela noma yokugwema iy'nkinga ey'nkulu sokubhekene nazo, yabona. Noma kuwumuntu ozothi uma ubhekana nenkinga instead of ukuthi ubhekane nazo uzozibalekela noma uzozigwema wona lezo nkinga empilweni, yabona. So siyabonga kakhulu ukusabheka lo mfanekiso esiwenze ngothando. Khombisa uthando ngokuthi usibukile ivideo bese-ke uyilike laphana-ke uqinisekise nanokuthi-ke uma usubscribe kwi-channel uhlale la kusekhaya. uNkulunkulu-ke ngeke kulonde kubusise la khona njengamanje. Ngiyabonga.